lonke sabathembisa ngoba ke bazi ukuthi siselaba abantu abamnyama abadala besaba belungu bayenza nje ngenkani abazi ukuthi hey khona bothina namhlanje khona uGaddafi namhlanje akudlala khona insizwa uGaddafi bazosibona ngoC uma behlale besizwa ngendaba njengoJesu. Ngicele abamelike ukuthi abacelele izinto esizifunayo bayicela ukugcina manje ngoba abantu abangeke basinike basho nje kodwa inkampani le eyafunga ukuthi iyomela iqiniso iyokwenza ukuthi uma kubalwa amavoti abalwe ngendlela eright kodwa bawabale wrong kunama hour amabili ayiqala ngqa akukaze kwenzeke noma kuliphizo ngoba babona amavoti omkhonto wesizwe khuphuka ngendlela eyisimanga ngoba abantu base South Africa bethi bakhathele ezinye izinto namhlanje bavotela inhlangano ezobakhipha ekuhluphekeni base begijima beyovala izinto zona lezi ezikhanyayo bayivala kwezinye indawo bavula kwezinye indawo benikeza amanye amaqembu bewapha nje amavoti ethu siyakwazi lokho asikuzwa ngendaba sinobufakazi obuqanda ikhanda uyasazi leso sizulu ngithena ke kubameli uma bengavuma ukusinikeza lobufakazi alingeni icala la eSouth Africa silisa kuzwe lonke kubantu abangenzeleli bayisebenza ke leyo ndaba ungabona umhlolo ngoba phela sarojwa uma kuvela ukuthi kwakuthathwa amavoti ethu kufanele ukuthi isuswe lento khona okunye abathanda ukubiza ngesingisi la ngazi ukuthi bathini ngithini konje ikanuka uyezwa ke ngeke basirobe pelile lokho sifundile nezakithi insizwa manje ziyakwitiza bono Gaddafi laba abakwitizi bayibabo ngifuna niyazi leyo nto nezwe lonke liyazi ukuthi ngeke sirojwe sibhekile sibe sisebenza ubusuku nemini sivota sifuna ukuvotela izwe lethu ngeke noma sokumnyama kubomvu liyahamba liya kuzwe lonke kubantu abangazi ukuncenga abazokhetha amacala njengoba benjalo ngifuna nikwazi lokho nje uyazi lokho kusho ukuthini kusho ukuthi ninganakile nje ngicabanga ukuthi sisahlupheka singaliphatha nje kusa nakusasa lokho siphatha Tshenda ngayibuzana nibatshene ngiyanazi nani mase nikhipha indaba anibenisakusho lokho esikushilo ngifuna ukubabuka kahle emehlweni nefanele nazi ukuthi beyintatheli sarojwa nani niyazi asikwazi ukuvukela laba bantu nithe ubani aba Ichaneni you GNU isho ukuthini mayigcwele gijima nangu sathane oh hey lamnandela igama
gijima nangisathane. Uyabona ke abagijima nomsathane basirobha. Asikwazi ukurojwa sibadala siba ngaka. Ubona leli cala selithatha isikhathi eside nje ingoba lo sathane ogijimayo. Ngale kokuthi mase siya kolunye ukhetho sobe sokolunye sifuna amavoti ethu antshontshwa ile nkampani okuyiyona esuke ibheke ukhetho. Ibizwa kuthiwa yini? IEC. Ngisho kahle. U-I umeleni? Independent Electoral Commission. Is it independent? No. I think we must now stand up njoba ngena icala ukuthi sifuna amavoti ethu ku Independent Electoral Commission. Sifuna amavoti ethu eyawantshontsha. Ini kuthiwa yini? Independent Electoral Commission. Sifuna fana simemeze. Sifuna amavoti ethu. Siwafuna Electoral Commission. Ngafunda nami. Kade ngingazi bethu kuthiwani. Independent Electoral Commission. Independent Electoral Commission. Ayibuyise amavoti omkhonto wesizwe. Slogan lezo kufanele basibatshele sona. Noma kumnyama noma kubomvu siwafuna la awethu. Yebo. Nani nivote ngithi ngisho ama-journalist njalo ngeke nginiyeke ngoba nimi niyahlupha. Now ngifuna ukuthi siyazi lento ukuthi njengoba kuyiwe eqaleni nje asiyeli ukuyodlala, sifuna amavoti ethu, sifuna ukuliphatha lelizwe. Yini sifuna ukuliphatha? Ingoba izwe lethu. Indle emnyama yahlangana yavota ndawonye yarojwa ile ngangazi ngathi kuleli ngithini ifuna futhi independent. Inabantu abamnyama njalo. Niyakwazi lokho? Amambuka. Hlangana nabelungu. Ngathi abelungu bahlangana ngathi iminyaka eminingi basahlangana ngathi namhlanje. Sekuphelile lokho. Phelele sosikhathi. Lalelanike. Njengoba sithatha izwe lethu, asingavumeli noma yinye indawo lapho kuzothiwa kunokhetho olungolwala eSouth Africa la kufanele siluze khona. Mhlambe ke kwezinye indawo bangaluza ngazi ngoba sivota last time abanye sabona sebevotelwa ngabantu ababili abathathu la eKZN. Asingashiyi lutho olunqamula umgwaqo nje ukuthiwa nakho kuyavotwa la siyathatha. Asingaphindi siluze noloto uvoti la eKZN. Sesiyokhulula abanye bokhululwa yithi. Siyezwana. Uyabona lensizwa le ulokhuzana ngake ngaba nomngani njalo kokuthiwa uGadafi. Umngani uzoba umngani wami ke lo. Muhle futhi ngoba ula komalume. Kuba malume la. Uyabona ngabe ningiphoxile. Makuthiwa ngihlale ngiyodla amasi komalume nje ngeke ngiseze ukudla amasi. Manje na ngawina. Ngosale sengihlala kithi ngabe ngiseza komalume. Ngiwela njalo nje uthukela ngizodla amasi.
komalume. Siyezwana. WeGaddafi. Walithatha leli gama. Hey, isikhwaka lesi. Ngimzwe kahle ukukhuluma. And isitshena into enye futhi ukuthi hey, asidlali. Ake sithi ke mhlawumbe beningezwa kahle emadlebeni. Ningamdelela yini uMadlanduna. Niyamazi uMadlanduna nimazi ngoba sebancane. Wayakhephi. La. Akunjalo. Ningamlahla yini? uMadlanduna of all people. Umfoka Lithuli. Angithi yena wayephethe lo mbutho osuningi. Uyabona uma ningase ningawini hey kufanele le ndawo sisike sithi akuseyona yethu. Tshenda mpela. Ubani omunye wela? Gizenga. Niyamazi uGizenga? Isosha. Owayelapha ndulo uba. Ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha. Nina hey. Ningathatha nje lokho nikunikeza abantu eningabazi. WeGaddafi. Thatha Gaddafi thatha. Thatha Gaddafi thatha. Mayi babu. Ngibonile lensizwe ithukthela ifile. Uyabona ke ngoba thina Gaddafi sakhulela lapha emaThekwini yonke sikhuluma yonke ihlebo language. Nimzwile ukuthi uthini? Ngikade ukukhuluma. Nimzwe kahle. Ngijabula kabi ke ngithola insizwa ehola ukhetho. Ethi zonke lo muntu lapha na yazivotela umkhonto wesizwe. Yebo. Gaddafi man. Awusuke ngadangada man. Ngadangada man. Insizwa le insizweni. Zonke lo muntu wena losikhathi khulumile lapha izwile wena. Yeah. Thina izwa wena zonke. Nizwe kahle. Niyabona ukuthi South Africa now is getting together. Hey yamnandi le ndawo. Yamnandi le ndawo. Losikhathi wena yenza lo nyama lapha ka lonkomo. Thina yazifika lapha. Thina yazikhama lapha idla lo nyama. Yes. Sonke. We mame. This is South Africa together. Uyayibona? Ngijabula kabi ke sifonele ke si. Ngeke simfonele. Kulungile ke bafowethu. Ngibonga kakhulu bafowethu nodadewethu inhle lento esiyenzayo. Sibuyisa izwe. Sibuyisa izwe. Sifuna ukuthi wonke umuntu wase South Africa aphile ngokufanayo. Kungabi khona abaphila kamnandi, kube khona thina esihluphekayo. Siyezwana. Ilapho nje indaba. Masiyeke into eziningi leyo nje. Wonke umuntu wakathathwa njengomuntu ophilayo. Angathathwa njengesilwane. Senzele sesibonakaliso ke lapha manje. Esigcwele sitheswi. Phethwe insizwa uzothoma ukuqhamuka uGaddafi. Sekuqhamuka insizwa phakathi kweinsizwa zala kwelakithi. Yebo. Awu ngiyajabula bafana bakithi. Nodadewethu nabo bonke. Lalelanike. Asiwinele, siwine yonke into. Uba nothini? Ukhona umuntu okhulumayo? Uthini?
Thule ubani yena ubani uthunyiwe uphale ke nimlethela sondezeni ngizosazi kahle letheni la uphi Kulungile baba Kutuka, buyele endaweni yakho baba. Sikubonile. Hayi kanti ubungoni ubulungisa. Ya siyabonga ke bafowethu nodadewethu, sibonge kakhulu, siyabona ukuthi izulu belina namhlanje kodwa niphume ngobuningi. Lento ebonisa ukuzimisela kwenu ukubuyisa le ndawo ibe sezandleni zethu banikazi bayo. Siyabonga. Sifuna ukunibonga nonke, ngifuna ukubonga nabaholi sikanye nabo la abasukile beza ukuthi bazoba kanye nathi. Siyafisa ukuthi kuphume ngisho esinedolo. Angambikho umuntu ongezuphuma. Nime lapha nigade nibheke ngaso sonke isikhathi bangarobhi. Kunabantu abahlakaniphe too much abakwazi ukuntshontsha amavoti into engantshontsheki. Uma sesiwinile la kunento esizoyenza, sizoshintsha indlela yokuvota. Asiwazi ukuthi senziwe yiliba, mina ngisho njalo. Uma kuyovotwa sonke sidedelwe, kube khona abantu bethu okuthiwa abaze bezogada, right? Babuke amavoti efakwa ezikhwameni yonke into. Kodwa kuthi uma sekubalwa okugcina basuswe bonke, kubalwe abantu esingabazi. Ebese sithi sazi ukuthi siwinile, sibe sibaningi, sivote sibaningi, sibona amavoti engasekho kwethu sokukhona abanye. Sifuna ipheleke leyo nto. Uyabona mase siphethe sizokwakha imigqomo emikhulu. Umkhonto uyovota kule migqomo emikhulu lapho kongena khona inqwaba. Abanye ngabazi ukuthi obani bovota kwamanye ilokhuzana ikhalana zabe ingcanyana. Yebo. Uma sekubalwa kuyobalwa lapha kulomgqomo wethu. Phuma wethu siwabone nanku inqwaba. Bese kulaba ingcanyana nakubona kuphuma kwabo kunganyana. Akufuni nje ukuroja. Ngoba kunento yokuthi uma sekubalwa ngale sokubala imishini asekho kanti besingenelana ekuqaleni. Angifuni ukuthi lento engishoyo bese niyeka nje. Idemand okufanele siyenze lethina njengomkhonto wesizwe. Sifuna yonke into ibe clear.
if bathi asibe khona ukuzogada lapho ukuzovotwa khona asibe khona to the end, not at the end asekho. Siyezwana singarojo kanjani sisibhadala nathi sifundile bafowethu nodadewethu kuthiwa balandla sibala bese kushonwa ngale sekuyabalwa kuyathutha kushonisa la kushonisa ngala ebese kuthi hayi seniluzileke sivumelane. In my view bekufanele ngabe siyabatshena manje ukuthi kulokho okuzayo siyobala kuze kube sekugcineni kube kubale insizwa zakithi la nentombi. Siyavumelana? Yebo. Kodwa nizophinde ningayisho futhi nithule. Uyabona lokho njengathi thina mama sizithina abantu bala emakhaya. Fanele ukuthi sibhale izinto esizozisho sithi nanka ama demand ethu ekuvoteni. Siyezwana? Siyezwana? We mame sengathi lembe lingavuka ngomkhonto khona manje nginijahe kancane nje ukunijaha nje. Uyangizwa Gaddafi? We Gaddafi uyangizwa? Ungakuloko othulale kuze kusungalele mfana wami kuze kuse nje ugijima ubavusa. Siyezwana? Uthe uzohlaba inkomo engaki? 2 zizosanela ngoba siyabuya nathi buka lezi insizwe la ukuziswe sofuna uzodla inyama la zanele mazi 2 awuthi ngibo wanele 2 funeka ingaki 4 lalelani la kulophuma thula kuneyigwili esiseduze kwami. Hey ngizothola kahle gcwalise lo 4 okay noma kanjani ufuna mani ahanga kubeza 4 agreed umuntu lapho uvumile 4 siyabonga yabonga ke bakwethu ngijabula kakhulu kuba kanye nani anive nibahle abantu bomkhonto ungathi ingilozi abantu bomkhonto yo ishimane kuphela ke singaboni okwazoke lokho akhona kwakho siyabonga